Ngenkulu intokozo angikhulumela ngokukhethekile kama kupastor uningi ingosi yamaphupho. La ukhona khona ngiyathemba ukuthi ke uyaphila uNkulunkulu sakulondile. Nganza kwethu si nesifiso esikhulu soku-add content kuyona i-channel. Okuyi-content ehlukile kunale kodwa nokho ezobe complementary lena. Kodwa ke sifisa ukuyiletha ngezinye indlela ethe ukuba seqophelweni eliphezulu noma isezingeni elifanele nelamukelekile. Kodwa konke lokho kudingeka izinsiza kusebenza ama-resources ngolwasemzini. Yingakho bese sithi thina wena njengomlandeli uma ukuthi uNkulunkulu ukubusisile ungelula isandla noma ungaphosa iJesu Vivaneni ufake noma u10 kule account oyibonayo lapha ngezansi njalo ngenyanga noma kungasensi number yami uma ukuthi ufuna isensi number. Kodwa ke ukunikela kwakho kuyoba ke isibusiso esikhulu ngoba kuyokwenza ukuthi inhlelo esinazo zingaphazamiseki iqhubeke njengoba sihlelile njengoba futhi sifisa. Asikhulume la ngogogo ngwekazi uthi ke ngiyabingelela pastor cela ukubuza ngiphupha ngicaphunela abantu impuphu isitambu ngihlephulele ingane ama-apple abafana ezingaqokile ngezansi zidlala estradini ayilandelana ke lamaphupho okucaphunela nje abantu izinto. Inkinga ke lo wempuphu bekumamlambo from uzalo. Kanti ke asikhulume la ngokuthi uma uphupha ucaphune uphupha nje impuphu noma ubona impuphu noma ngathi unempuphu enhle. Uphawu oluhle kakhulu olumele ukuthula. Lungasho mhlupho ukuthula ngokwengqondo ke. Kanti ngaphinde kusho ukukhanyiseleka ngokukamoya empilweni. Noma ke kunenhlanhla enkulu ekwembethe. Noma ke kunomusa ozayo empilweni yakho. Uma ubona isitambu lapha esiphekiwe uphawu oluhle kakhulu nalo futhi nolungasho ukuthi kumele usebenze kanzima ukuze uphumelele. Lungaphinde lusho ukuthi ukubekezela kwakho nokuphokophela phambili nokusebenza kanzima kuzokuzuzisa esikhathini esizayo. Uma usuphupha ke mhlawumbe ubona lo saziwayo ngomculo noma ngaba umlungisi lolu uphawu oluhle nolusho mhlawumbe ukuba nalawo ma qualities anawo lo muntu loya. Noma lusho ukuthi ubukela kuyena. Lungaphinde lusho ukuba nenhlanhla kwezezimali ezayo. Lungaphinde lusho ukuba ukuthola udumo nedumela yabo emkhakheni wakho noma ke endaweni ngakini. Uma uphupha mhlawumbe wabela abantu ukudla uphawu oluhle kakhulu futhi lolu osuke lusho ukuthi unobizo nentshisekelo yokulekelela nokusiza abantu empilweni lokungasho nemizamo yakho yokusiza abantu. Kungenzeka njengamanje umuntu ozamayo ukulekelela nokusiza abantu empilweni abangakwazi ukusiza noma ufanele ukuthi wena ulandele ubizo lokuthi ulekelela abantu abangakwazi ukusiza empilweni noma bangena amandla empilweni. Uma uSamantha Mkenku uthi kunjani pastor? Mina ke ngiphuphe ngiphuziswa ubisi ngingafuni ngumadzimayi eluthandazela bengingafuni kodwa ke ngaswela ukuthi ngizolunqaba kanjani. Angimazi umadzimayi nganza ukuthi yini. Kodwa ke asikhulume ngobisi. Uma uphupha uphuza noma uphuziswa nje ubisi lolu uphawu oluhle kakhulu olusho ukuthi isimo sakho sezezimali singahle sibe sihle kakhulu esikhathini esizayo noma isimo sakho sezezimali singahle sibe ngcono yabona esikhathini esizayo. Lungasho nje nenhlanhla engahle kwembathe maduzane. Uma uphupha uphuza noma uphuzisa ubisi oluhlo olufresh lungaphinde lube uphawu olusho ukondliwa ngezwi likaNkulunkulu. Okusho ukuthi kungenzeka umuntu njengamanje othola abantu abakukhuthazayo ukuthi mhlawumbe awuye enkonzweni wena okuyinto ungayithatheli phezulu leyo bekutshela ukuthi akufunda iBhayibheli ake mhlawumbe wenze kanjena mhlawumbe abazamayo ukuthi bekutshele ngenkambo kaNkulunkulu kodwa wena uthola ukuthi mhlawumbe awunayo intshisekelo yalokho. So
ungabona kusebekuphuzisa lolu bisi ngathi bakuphuzisa ngenkani, ngoba kusho ukuthi wena kwazama ukukondla ngezwi likaNkulunkulu noma bazama ukukhombisa inkambo kaNkulunkulu emsulwa, wena ongayikhathaleli kangako. Uma futhi uphupha la uphuziswa ubisi oluningi, lolu uphawu oluhle kakhulu. Lungasho ukuthi mhlawumbe unethalente elinothile futhi noma kunesiphiwo esingathi senze noma sizokwenza ukuthi ube yilokho uNkulunkulu akubekele khona empilweni. Kanti ukhansilo kaDube noma ukhanya iDube lisawubona, ngicela ukubuza, uma uphupha ke la ukwadokotela bese egcina ekuhlola oluvuke engakaqedi ukukuhlola. Okay, uma uphupha ubona udokotela, uphawu lungasho ukuthi udinga ukuphulukiswa noma ukwelapheka ngokomuzwa noma ngokomoya. Kungenzeka umuntu onesifiso sokuthola usizo oluthile oluthinta umoya noma lithinta inyama oludinga njengamanje. Kodwa ke uma umbona udokotela engathi uyakusiza kodwa igcine engakaphothuli, kusho ukuthi kungenzeka kunesimo obeke kusithemba kodwa esokulethela ukuphoxeka nokudumazeka okuthile. Yabo, kunethemba lakho la ulibeke khona noma esimeni esithile obeka ithemba lakho kusona, singahle sikulethele ukuphoxeka nokudumazeka. Siyabonga kanti kwethu. Kodwa ke asikusho ukuthi futhi njoba ethinta indaba yokuphuziswa ubisi umkenko Samantha, uma lo bisi uliphuza lonakele, uliphuza lo bisi uliphuza lungekho esimeni esi-right, uliphuza lo bisi ulibona ukuthi kukhona okuthile okufakwe khona okubi, sekusho ukudliswa lokho phela ngephupho. Noma ekuseni uma uvuka ngemva kokuthi uphuzise lo bisi ephusheni, uzwe esifubeni ukuthi ngathi kunento engekho kahle ngenzeka iyanyuka noma isimile nje esifubeni, okusho ukuthi kade udliswa ngesimo sephupho ke. Siyabonga kakhulu, uNkulunkulu enibusise.